Dear sithando sami, I hope ngenye imini kuzolunga. Ngicela mamuzi unganjongi ngamehlo agcwele inyembezi. Ngenye imini nisazoshintsha isimo apha ekhaya. Cela usule ezo-nyembezi, ngiyazi ngicela ubeka ithemba lakho kuwe. Ngenye imini usazohlala nawe kwezimenshini, usazodrayiva imoto eyifunayo. I promise nisazoshintsha sonke isimo ekhaya. Umajolo unikhulise kanzima, echiswa nalilanga, ethengisa impahla ezamela thina ukuthi masilale sidlile. Kodwa I promise mama ngenye imini nisazokwenza proud. Ngiyacela ntombi endala uzubeka ithemba lakho kuwe. Mama, tulunga khali mama, sawakhela imeshini, mama, yazi ukhulise kanzima, mama, sawakhela imeshini, oh mama.